Yebo. Hayi, practices. Hey, webafethu. Masikhuluma ezinye izinto they're not nice to talk about, ne? Ayikho into exabanisa njengokufa komuntu. Maye ufa umuntu ekhaya, ekuvela amahlazo. Efusek wena ukhulumani wena wazi lutho. Efusek wena ini nisho nezitha zakhe zala ekhaya zasegcikeni. Uthi awusefile uvala imnyango, vala letha leli bhokisi leli. Ya, good shot. Athi sibo, awukanti bekhokhela lokho. Ukufa komuntu bafethu is one thing engingaxoxa ngayo. But it's a practice done in every family. It's something that has to happen. Mase yenzeka ngoba khona ingane kumele yenze njani okanye umuntu omele enze njani angcwatshwe. Uyabona leyo ndaba. Webafethu, be very careful ngezinto enizenzayo. Umndeni nemndeni inabo abantu abayibathakathi bakhona. Observe umngcwabo wengane yakho, umuntu wakho, umzali wakho. Ubukisise. There are always signs ukuthi something is wrong. There are always signs. Uzenzele ukudla lapho. Ungabe ngothatha ukudla emaplatini. Laba sebafaka amadliso, bafaka ukudla la kudliwa khona wonke umuntu yabo. Kodwa phela ikhulumisa lento abayikhuluma bayibize ngegama lakho. Abanye bathatha lento le, you know, a crocodile's paw, ne? Khona enye into abakwazi ukuyishama bese grethile bayimixe nawo umuthi lapho. Bese mayisivuka lento ivukele ngaphakathi kuwe. Cuts in, ufe. Make your own food. Try keep it to finger snacks. Try keep it there. Especially uma usubonile ukuthi kuyisimo esikanjani. These are practices ezenzakalayo. Imndeni nemndeni ayifani. Igodi negodi ayifani. Emngcwabo yangenhla, nemngcwabo yale eNatal, Eastern Cape nobani ayifani. Kuya ngeyigodi nemithetho elandelelwayo. Nani ke bafethu? Soganile seniganene. Nikhulume lento yomngcwabo. It is very important. Nawe ke mfowethu, mayisekutshela lo ukuthi asambe sothenga amathuna ukuze abantu bakini bangawazi ukuza la kumina. Vuka. Wake up wena. Wake up. Niphile njalo niyazi.